Mahubo 42. Njengendluzele ilangazelela amanzi emifula, kanjalo umphefumulo wami ulangazelela wena Nkulunkulu. Umphefumulo wami womela uNkulunkulu, uNkulunkulu ophilayo. Ngiyakufika nini ngibonakale phambi kukaNkulunkulu na? Izinyembezi zami zingukudla kwami imini nobusuku. Ngokuba usuku lonke bathi kimi, Uphi uNkulunkulu wakho na? Ngiyakukhumbula lokhu. Ngithulule umphefumulo wami phakathi kwami. Njengalokho ngangihamba esixukwini ngiya naso endlini kaNkulunkulu. Ngenhlokomo yokwethaba nokubonga. Ibandla ligubha umkhosi. Yini ukuba udangale? Mphefumulo wami, uyaluze phakathi kwami, na? Methembe uNkulunkulu. Ngokuba ngisezakumdumisa. Ngokusindisa kobuso bakhe. Nkulunkulu wami, umphefumulo wami udangele phakathi kwami. Ngakho-ke ngikhumbula wena ezweni laseJordani, nakwelamaHemoni, nasentabeni yaseMisari. Uthwa lubizana nothwa ekuhlokomeni kwezimpophoma zakho. Onke amadlambi akho namaza akho eqile phezu kwami. Emini uJehova uyaleza umusa wakhe. Ebusuku isihlabelelo sakhe sikimi. Ngikhuleke kuNkulunkulu wokuphila kwami. Ngizakuthi kuNkulunkulu, idwala lami, ungikhohlweleni na? Ngihambelani ngilila? Ngicindezelwe yisitha na? Kunjengokuphohlozwa kwamathambo ami. Nxa izitha zami zingiklolodela. Zithi kimi usuku lonke, Uphi uNkulunkulu wakho na? Yini ukuba udangale? Mphefumulo wami, uyaluze phakathi kwami na? Methembe uNkulunkulu, ngokuba ngisezakumdumisa yena, oyinsindiso yobuso bami noNkulunkulu wami.